ukuthi ubani wena. Ngoba ngisho sebulela umuntu awazi ukuthi ubule ubani. Asizi uqosha umuntu. Kodwa sifuna umuntu ola akwazi uku-identifyeka. Sokulungisa konke lokho. Umhlaba uzobuya silime sidle ukuze singahlupheki. Uyabona ke iParliamente ngoba ilona elisiphetheyo into ephendikezelweyo le ngoba abantu ababephatha amakhosi ngenkathi kwakhiwa umbutho wesizwe amakhosi aye esendlini ephezulu amapolitician esendlini engezansi.